Kunesimo esibi kodwa esingesibi. Kunesimo esibi kodwa esizala isimo esihle. Kunesimo eh, ongena kusona esibi, mongene kusona esibi eh sizoveza isimo esihle phezu kwempilo yakho. Kunesimo ongastaka kusona kanti bekumele udlule kuleso simo esibi kuze kuvele isimo esihle. You know what ukuthi mohamba noNkulunkulu kunezimo ongena kuzona ezimbi but isimo esibi ongena kusona mohamba noNkulunkulu asilast asizali isimo esibi kodwa sizame sizale isimo esihle. Sibona uJoseph engena kwi situation embi eh wazayongena ejele but he become a prime minister yaseGibhithe. Sabona amadoda amathathu engena emlilweni kwabonakala kwavela uNkulunkulu kowesine. Uyabona zonke isimo esingena kusona mekhona uNkulunkulu leso simo zala isimo esihle. Ngamanye amazwi asikho isimo esongangena kusona esibi ekhona uNkulunkulu uphume nesimo esibi. Mongena esimweni esibi uzophuma nesimo esihle mekhona uNkulunkulu. Kodwa bengekho uNkulunkulu kukhona wena nabantu abakufaka esimeni uzophuma nesimo salento abantu abakufake ukuthi fanele uphume nayo. Kodwa mongena esimeni ekhona uNkulunkulu isimo sakho sizoguquka uzophuma nesimo esingafani naleso. God bless you.